Sanibonani MC Menzisolo. Bafowethu ngicela ukuxolisa kakhulu. Khona ama-video engiwapostile awu2. Ngipost i-video ingapheli, ingapheleli. Ngike ngachaza ke la ukuthi njengoba ngishutha ngefoni. Yabona ifoni uma wenza i-video ende. Uke wenza i-video ende ivele angazi noma kugcwala i-spacing. Angiphathi phela nefoni ebizayo. Kugcwala i-space sakhona. Ufike kugcwala i-space bese ivele ikhatheke i-video. So mase kufanele uyiqhubeze wenze isibili uyiqhube bese ingarecord ifoni kusho ukuthi ikhomba ukuthi igcwele. Sekufanele uyiposte le video. Bese uyadelete ne. Ufuna uyiposte le video ebese uyayidelete mase uyiposte efonini ukuze ukwazi ukwenza ivideo yesibili. So ngenza ama-video awu2. Ngenza ivideo yodaba luka Mdlalose yanqamuka. Ngase ngenza ivideo yodaba lwensizwa yasemthwalumi. Base liyanqamuka nalo. So ngase angisakwazi manje ukuqhubeka ngiwagcwalisa omabili ngenxa ukuthi bangithi ngiyarecord ngenxa ukuthi khona wona lama video. Iyagcwala ifoni. Ngayiposte yodwa makufanele ngoba phela ngeke ngikwazi ukwadelete ngawapostile kwaphoqa ukuthi angiyiposte yodwa bese ngizoqhubeka nenye. Ngathi ngiyaqhubana nayo yalokho ithi ifoni igcwele. Ngavela ngawaposta omabili ke. Sengizoqedela yodwa ke ngiqhubeze ngiphinde ngiqedele enye ngiphinde ngiqhubeze. Yabo so sengizokwenza kanjalo. Ngifuna ukuqhubeka ke nodaba lwensizwa yakwaMdlalose. This is very important. Uyabona ke abantu abaningi bayafunda kulezi ndaba engikhulumayo. Bayafunda especially abantu abake bedlula kuzo. Uyabona into engicela ukunitshena yona. Uyabona thina abanye bethu bayaphuza. Baphuza utshwala. Abanye bethu abaphuzi. Abanye bethu bayakholwa. Uyabona egenge ekholwayo engayihambi indaba zamathaveni indaba zobumnandi. Ayikholwa lezi indaba esikhuluma la. Enye yazo nje vele ingayikholwa ayikho alukho lolu daba. Kodwa umuntu not futhi ophuza kuphela. Khona abantu abayazi impilo yangempela abahambayo ababona izinto. Yabona into ukuthi umuntu behambe entambama bebuye ekseni. Ningacabanga ukuthi basuke beshumayela ivangeli abasuke bekhona. Ila okwenzeka khona lezi indaba esikhuluma ngazo. Kodwa ke thina sisuke sikhuluma sigxila kakhulu eindabeni ezisuke ezithinta into ezobeka impilo yomuntu engcupheni. Njengoba ngiyayishumele kakhulu indaba ukuthi kubaleke kangakanani ukuveluwisha impilo yomuntu. Nami ke ngangakwazi ukuthi kubaleke kangakanani ukuvelusha impilo yomuntu up until ngize ngingene ejele ngifike ngibone inqwaba yezinto eziningi ezenzakalayo I mean indaba ezazenzeka ezagcina iholele ekuthenini lezi ezinye insizwa zazingaphakathi igcine iboshwe. Ngicela ukudlula ke lapho. Ngifuna ukuqhubeka nodaba lika Mdlalose. Ngiyakhumbula ukuthi lona ligcina la khona uMdlalose bese Groundville beyolanda lentombazane eyayimpofu nje kakhulu. Ngeke ngathi phambilini engathi ishawa. Ngizwile ukuthi khona bakho abacomplainayo ngokuthi as umuntu obukwa ngabantu abaningi mina kufanele ngithi ishawa. Ngiyaxolisa kakhulu ukusebenzisa igama elinjalo kodwa uyazi ukuthi i-upbringing yomuntu noma i-social background idlala indima enkulu ekukhuleni komuntu. Mina nje igama lithi ishawa aliyona inhlamba ngakithi umuntu onebala. Aliyona inhlamba ngakithi. So bengilisho nje out of innocence. So angilisho kabi. Ngakithi nje aliyona inhlamba bayazi abanye. So nabo laba abantu bebala uma umbiza ngesishawa abaphatheki kabi ngakithi ngenxa ukuthi abazi nabo ukuthi leinhlamba. Kodwa ke siyaxolisa kulabo aba-offendekile. Uyabona mawusuka ukukhuluma mina I know ukuthi ngikhuluma nabantu one of my videos
yabukwa abantu aba close to 1,800,000. So mawukhuluma nalabo bantu, they from different provinces, countries, speaking different dialects, le ulimi lwegodi oluhlukene yabo. So every time engikhuluma kukhona vele la engizogxoba khona umunye umuntu unintentionally noma ngingazi yabo. So ngiyacela nje ukuthi ningixolele lokho. So ke ngigcinela khona umdlalose besuka eGrootville, sekuvele sekusebusuku. Kade bethi bawubheka lentokazi umdlalose adibana no Facebook. Kumdlalose ilo mshana lo kaMdlalose bese kuba lo mjito uhamba nomdlalose. Nakhona njalo hayi ukuthi ngoba ngithi umshana lentombazane. Intombazane encane yini umshana. Indala ngintombazane nje indala. Futhi umuntu wayeselotsholiwe ngoba njoba ayilokho ehamba nomdlalose nje lentombazane umshana kaMdlalose kukhona insizwe yayilokho imfonela. Khona icingo lokhu lungena waqala walibamba ikhulume elokho echaza wathi igcina esuka beyivala ifoni or elizibe. Okwathi later wachaza ukuthi hayibe indoda yakhe lemfonelayo lo mshana lo kaMdlalose. So mabesuka muhle nje. So mabesuka ke umdlalose nalensizwa hamba nawo nomshana besuka eGrootville beStenga. Befike ke lapha eStenga beye seyivaliwe indawo yabona izitolo. Bese beya kule ndawo ekuthiwa the Ritz bayaza baseStenga. Indawo leya night club. Nama bounce kungena ngo50 khona mawukhokha u50 uthenga ibhangela. I mean bakufaka something la eshoyo ukuthi usukhokhile so that mawuzophuma phandle ubuye bakhombisa yona. Kuna nesnooker lapha, kuna nenyama kudayisa nenyama phakathi ama-wings, ibhega. Bayaza baseStenga leyo ndawo. Angazi noma ngiyibiza kahle i-The Riz noma i-Rizla kodwa ungathi The Riz. Ngangabona ngama comment lapha abanye besho. So uma bengena kule ndawo umdlalose nale nomshana wakhe nalomjita lo vele umjita lo hamba nomdlalose nomshana kaMdlalose basebezwana ngenxa ukuthi yakhumbula ukuthi umdlalose yena wayezothatha le ntombazane eGrootville bese lomjita kaMdlalose hambe nomshana kaMdlalose bokuthi bongena bahamba nje sebe edolobheni ba i2x2. Uthi kumdlalose befike bengene lapha The Ritz khokho R50 bengene. Hayi befike lapha nabethenga ama-wings ke bethengela umshana ethu bembuza ulambile ethi hayi angilambile kodwa phela ngadla. Kade phela bedla neKFC baqale ngabo 5-6 nje besanda kufika etani baqale bathenga ukudla base bethenga utshwala. So mase belapha ke ngabo late nje abo 9-10 bethengeke ama-wings ke bedle bethengeke notshwala ke. Omdlalo sebafika kule ndawo nje baphethe utshwala emotweni lapha eThe Ritz baphethe utshwala emotweni ukuthi amngeni utshwala laphana bangaphakathi. So ke bathenga ke ubunye ngaphakathi baphenga baphuza la ngaphakathi badlala nesnooker lapha siphushwa ngo5 lisa snooker sakhona. Dlala isnooker kukhona ama-slay queens kukhona yonke le yanto kumnandi nje kule ndawo. Mayisho umdlaloso hayi bephuza ke nomdlalo sahuraze la ngoba khona intombi washo ukuthi ke lapha intombi ihamba nabantu bazo. So ayikho indlela yokuvela uthola intombi nje ehambelayo. Hayi behlale ke lapho umdlalo sebadlala isnooker kuyabhedwa lapha esnookeni bebuye bedlawo nebedansi bephuze yabona. Shuthi nje babenza yonke lento umdlalo usudeze ichecker lentombazana yaseGrootville ngefoni ayingeni ifoni yayo. Udeze lokho ebuka ifoni naye kancancane udeze ebuka ifoni ngoba lentombazana ikuyambaza phela. Ukuyambaza yakhuluma na. So unokuthi umdlalo sengabe kushuthi mhlambe inendoda yayo noma phelelwe ibattery something. Kodwa nje unalelo themba lokuthi isazofona lentombazana emhlophe le yaseGrootville. Ayibe bhiyoze lapha bebhiyoze. Lensizwe ehamba nomdlalo sidezi iphuma nalomshana kaMdlalose kancancane sebecela ukhiwe emoto umdlalo sebaphuma baye emotweni
bathi hayi sifuna ukuyoshaya isitifu lapha emotweni ngathi banabujwala. Hayi mabefika laphana ke lo lensizwe ehamba nomdlalosi befike benza izinto zabo ke nomshana lo. Hayi uyabazi ke abantu mabese bephuzile emotweni. Imoto nje ivele ibe yindlu. Abantu mabeke baphuza nje imoto ivele ibe yindlu. Kube yindlu nje ihlalo lizibe umbhede yonke into. So ke kancane kancane lo umshana nalensizwa hamba namdlalose baphuma baye emotweni. Befike beshaya ubwaqa. Beshaya itifu beshaya ubwaqa bebuyele phakathi the Ritz angithi bafaka amabhande phela. Badlula la ngamabounce abayawatshela. Hayi bebhiyoza imidlalo sadeze ishayela lentombi hayi lutho. Akhuluma umdlalo nomshana. Sengo12 manje umshana akekho umuntu esingamlanda ngakini nje noma onjani ke. Ayi ethi umshana ayengeke ngalezi ikhathi. Azama ukushayela enye intombazana umshana ayengabisayithola engalibamba ucingo enye ifoni ingangeni. Kuze kushaye ko3. Kuthi nje mase kuyoshaya u4 sekuyoshaya sengo3 kuyoshaya u4. Beqale ke sebeyancipha abantu ayi nomdlalo sayibephumeke manje bobathathu. Bengene emotweni. Bedrive beye ngase Shoprite lapha erank la emarket erank nje la kuhlala khona omama abadayisa khona esitenge edolobheni. Kushuthi manje bafuna indawo yokulala abazoyibhuka. So mase belapho sebephuma the Ritz baphuzile manje. Mase belapho uthi umdlalo sizoyithola phi indawo yokubhuka. Yiphi indawo yokubhuka oyaziyo umshana. Ethi umshana ayizikhona indawo zokubhuka engizaziyo kodwa nisabhukhelana. Ngaphela sekusile vele manje. Kuyoshaya u4 manje. Nisabhukhelana. Ungabhukha ukulala uzophinda uvuke ngoba phela ngabe siyayihlalela nemosha imali. Imali nje nemosha. Ethi umdlalo sayo. Ngenzela ukuthi phela nani nobabili nithola ithuba lokuthi nikwazi ukuba nobabili nathi sithi ukulala kancane ithi lengane ayingeke ngeke uncle. Makukhona okufanele kwenziwe ongcono kungenziwa khona la emotweni. Makukhona okufanele kwenziwe kodwa hayi ukuthi ibhuku wena nami ninginike yona le mali enizobhuka ngayo ngoba sekusile phela manje sekungumosha imali ngoba phela manje niyobhuka laba bantu niyobhuka kubona bazocharge full price. Hayi ethi umdlalo sayi khuleka mshana sobhuka. Hayi ethi umshana ayengeke eqalelele umshana lokho ethi nje uma kukhona okungenzeka kungenziwa nala emotweni. Ebese ethi umshana manje wena uncle ebuza kumdlalosi. Wena mdlalosi wena uncle pho uma kuthiwa siyahamba siyobhuka wena uzobhuka nobani wena uzoba wedwa nje ethi umdlalosi hayi phela ngizoba ngedwa njana ngitholanga umuntu. Ngizolala mina vele ngiya drive. Ngizolala mina isikhathi nibhizi nina mina ngizolala. Ethi umshana ayengeke. Ethi ayengeke malume yazi nje awukwazi ukuthi ulale nje. Seningibusise kangaka phela futhi ke phela umuntu wayethenga la umdlalosi. Yabo so umdlalo yabo ileke ngithengayo njengabali. So ethi umshana ayengeke uncle phela seningibusisile kakhulukazi nje ayi seningibusise kakhulu ayikho into engazange ninginike yona. Senengibusise kakhulu so awukwazi nje ukuvela uyolala nje. Hawu. Ayi behlaleke la emotweni ke behlale. Ayi bebona uthi umdlalo sengibona ukuthi hayi le yokubhuka hayi nami ngeke isasebenza vele ngoba phela njengoba behlezi nje siyahamba isikhathi. Uthi vele ethi umshana hayi uthi umdlalo sengiqale ngibone sengazuthi lokho kumshana kubalekela lo mjida lo. Kodwa manje kanjani ngoba phela ngesikhathi silapha the Ritz bebelokhu bephuma laba bantu bephinde bebuye bebelokhu bephuma nje bebenamathele impela. Bese kuthi lokho intombazane umshana wamdlalo sayi uncle okungcono ngoba ningibusisile kakhulu. Kushuthi eqala dry bus umshana dry bus nje akhuluma lokho egegeleza. Ayathi asisuke vele ithi ngcono ngeke njobe esethe nje ngeke uncle ukuthi ulale wedwa ungabisathula ukuthi vele ithi nje ngeke ngcono ngivele ngihlabana nobabili. Ngicela nje ukunika nobabili malume ngoba seningibusise kakhulu. Uthi umdlalo sisaqala sathula. Qala kwathuleka nje emotweni. Kwathi kulokhu uzayi cha nje ngicela ninginike ngizoninika kanjani nobabili. Hayi kwathi nje futhi yithi sobathathu nje sila akekho umuntu ozokwazi lento sinjoba sihlezi nje la sisobathathu kodwa nje malume ngeke ulale wedwa ilokho nje ngikusho.
uthi umdlalo wathi lo mjida hayi no ayikho inkinga manje yathi le ntombazane inkulu kabi le moto khona la emotweni nje hayi bahle ngemuva le ntombazane nalomjida hayi nanga impela uthi umdlalo sayi yabona umuntu mayeke washo njalo uthi umdlalo simizwa vele agxuma ngaphezulu wayibona lento ukuthi hayi vele sibathathu la kuzokwenzakalana akekho umuntu osibonayo yabona abantu mabephuzile ukuprocess into esuke isikhulunyiwa kufana the time taken to process into eshiwoyo asifani nala ungaphuzile uthi umdlalo hayi evele lo mjida lo ahamba nomdlalo hayi ayikho inkinga ayubala lo singayenza le bese ithi lengane bese ithi lo mshana mdlalo sayi aqala umalume ngeke wena usuke wathola uthi umdlalo silapho khona ke abona khona ukuthi laba abantu njengoba bebelokhu bephuma nje kule ndawo ekuthiwa the Ritz bephuma beyaphandle emotweni futhi bebefike beshashane lapha uthi lengane ithi hayi aqala umalume hayi uthi umdlalo ethi lo mjida kulungile ngizophuma ngiyoma kunamashelthanyana lapha ya mawusuka nje kule ndawo engishoyo uyangathi uyangasejwayelana mawusuka ngaseShoprite uyangathi uyangasejwayelana ani makunetebhisi nendawo engathi isiwa nje la kunama parking lapha phansi so uhamba ngathi uyejwayelana uthi yama kulawo mashelter lensizwa uthi umdlalo hayi ngisaleke na emotweni thayi ngathi mayiphuma nje insizwa savala imoto uthi ngabuya ngapha ngemuva kulama sitha ngemuva ngoba ehlezi kwi-steering umdlalo uthi wabuya ngapha ngemuva uthi hayi kwanga ungaphansi ungaphezulu khona la emotweni uye nalomshana lo mshana lo ngathi angazi noma ngathi akasona ihlobo ncane nomdlalosi ngathi akasona ihlobo ngqonqo kodwa khona uzalwa uyabona usuke endaweni ingane zakini zikubiza ngomalume nezakomakhelwane emndenini nje igcine sezikubiza ngomalume gcine nengezona ihlobo gcine sezikubiza ngomalume so kwakuyinte kanjalo nje ngoba phela nomdlalo sakawazi lo yamndeni wazi abakubo nje kuphela kodwa lengane yala kulomzo ngezansi la okuhlala khona umama omunye ugana baba kaMdlalosi ayithi umdlalo sekayi kube ngongaphansi ngaphezulu ayikhala ingane umalume ayikwazi ayithi umdlalo saqede ebese ephuma uthi mayephuma ebese ebiza lo yamjida ke ahambe nomdlalo aye lapha ngaphansi kweshetha kubuye nomjida futhi lengane uma sekukhona lo mjida lo mayisebe xoxa umdlalo senalomfo afterwards futhi lengane mase kufanele kushaya lo mjida lo ebese lengane wena nje usutholile kodwa yabona busutholile ungcono yabo khonto engisafuna ukuyixoxa nokubiza umalume uthi lo mjida vele ethi hayi ngizombizelana manje umalume ngoba useqedile sekuyimanje mawungafuni phela shona yabo ngathi uyadikila lo mjida ayibuye lengane imnikeza ikhale aqede lo mjida uthi bese ehle emotweni mayehle emotweni bese yasondela umdlalo sebonda futhi sebeqedile befike bese bengena uthi umdlalo sekengena emotweni baqhubeka baphuza notshwala sebeyaphela futhi bengena emotweni ke bexoxe ke bezithi mshana malume awusaphindini asaphindi ngathi malume sisiqedile njalo yabona uthi umdlalo ethe safuna ukuphinda kanti sekusile uyabona kanti naba abantu sebeyaqala sebeyafika labo mama bazobheka amatafula nezimoto nje seziyaqala ziyafika yabo khona abantu abafika etown nje basheshe befike ekseni uthi umdlalo sebese kubona ngathi sekusile phela manje bexoxa bethi uxoxa kancane bese bevele beyazumeka la emotweni yabo qala ngokuzumeka kwedwa phela emotweni nexoxa libebabili nazumeka ukuthi bazizumeka bonke baphaphama ngabo 7 sekubalele nje ilanga uthi mabephaphama bese beyaxoxa ukuthi beqala isipa bethola okudliwayo bese umshana lo bemnikeza imali ngathi umdlalo swamnikeza ngano 300 lensizwa amnikeza 100 rand ukuthi imali yokuthi agibele so uma sebexoxa ke lapho
mayivula ifoni umshana lo ifoni yakhe ngoba wayigcine seyivalile mayivula nje ifoni yakhe ivele ifone kungena icall kusho ukuthi umuntu obelokho efone ayilibamba umshana kanti indoda yakhe ila athola khona umdlalo sokuthi kanti le ntombazane ilojoliwe iyafona inhle phela le ntombazane engikhuluma ngayo inhle uyafona ke angithi mangikhuluma nabantu xoxa ku WhatsApp nomuntu omunye uzasisenda isithombe ethi nangi lo muntu engikhuluma ngaye kufana nale gang uthola ukuthi ujithele unkosikazi and all that ethi nangi unkosikazi wamnazi ingane so siyakhuluma kakhulu uthi kumdlalo osemayilibamba umshana ayiyathetha lensizwe engalo ukuthi wena ngiyakufonela ucingo ubuluvalile indaba ethi lona ibe ngiphelelwe ibattery ichafuni yami ayicharge namanje nje I mean i-charger yami ayicharge sengixhume kwenye i-charger uyabona ethi bengiphelelwe ibattery ithetheke le yansizwa xoliseke lo ndayi ngasekhaya nje bengiphelelwe ibattery ayeze be right mase livalile ucingo lomshana siyabuza kumdlalo sobani lo fonayo show le ntombazana ithi hey lo mfana nje wawasibanibani uyabona naye nje ngokulobola nje uselokho engigada kuyangigada and all that yabo mina ngiyaphuza futhi ayike baphuma ke bangena eShoprite bathenga ke udla no shati nobabayo hayi badla hayi yahamba ukugibela umshana wabuyela emakhaya wa umdlalo osina nomjida babuyela kube show so ke kwasukuyisonto ngalelo la ngoba kwasukuyisonto ekseni phela hayi umdlalo seke einsukwini wagibelwa ibuyelele eGoli so basa kushuthwa iteze phone ake ngoba bayithatha nenumber phela eteze phone umshana uyaxhumana futhi nalensizwa kodwa lo mshana wayefonela kakhulu umdlalozo eseGoli ethi bayembuza ukuthi bazobuya nini nizobuya nini ngapha yabona nizobuya nini ngapha eStenga futhi nizovakasha malume nani yabona kodwa ke kwahamba umdlalo sothi wagcina engasakhulumi nayo yabona nje lokhu kwehla ko conversation kodwa still umdlalo usaya ngoba kukube phela eStenga useke waya nje futhi ngoba uyidaba lokulonyaka phela lolu useke waya nje futhi eStenga lokulonyaka yisi useke waya futhi eStenga kodwa angayibona lengane le umshana wakhe kodwa le yase Crowdville ngathi bagcina bengabona nanga sike sakhuluma nje futhi ensukwini namdlalozi so udaba kamdlalo selulu luphela lapho ke ngiyakhumbula ukuthi umdlalo selulu udaba wangibhalela lona kade eqeda ukufunda khona udaba losisi base engangilibhala losisi ababebook eThekwini ababesuka ngabe mabesuka eMtuba yini beya beseThekwini babesuka Richards Bay beseThekwini kuyi girls out bafike balala bagcine bathola amajita khona lapha eBeach ngase Blue Lagoon bayolala nawo la okwabhukhe khona lamajita wakhulelwa losisi omunye engayazi indoda engayazi so ngiyakhumbula wangibhalela emva kokufunda lolo daba umdlalo selolo daba bafethu ngiyabonga kakhulu udaba nomdlalo seliphela khona lapho liyeza lolunye lwensizwa yasemthwalume eyasuka ehostela yaya kwaNongoma yashinta intombi yayihostela yaya kwaNongoma kanti bazofike beyigwazi iye intombi njalo nakhona kwaNongoma siyabonga.